Okay, kule period-ke leyo ukuthi bethandana noma wakho kumuntu wakho, nawe uthandana naye, so nawe bulala naye noma wakho alale naye. Ya besithandana sobawu-3 besiyi-threesome nje kodwa uma akazi ukuthi i-boyfriend yami and futhi nje kuthulekile nje. Nawe uma akazi angitshela ukuthi uthandana ne-boyfriend yami. So manje why usufuna ukumtshela uma wakho? Ngifuna ahlukane nomuntu wami because sengikhathele ukuthi umuntu wami ulala nami ngalapha indawo ulala naye futhi. Imali kanti? Imali sengiyidlile vele. Isiphelile? Right, siphelile vele imali. Uma wakho isiphelile imali isho nakuyena? Akathanga ngisho nalowo muzi wayethembisa ukuthi uzowakha-ke ngaleyo mali. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nesihleli noLungstar. Namhlanje vashelo sisothi-ke naLungstar, nami nginodaba engifisa ukulidalula. Sawubona njani? Yebo sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ababukeli be-Black Life TV usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Igama lami ngu-Anele. Igama olisho. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo dadewethu othi-ke naLungstar, nami ngicela ukusondela kunodaba engifisa ukulidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukeli, ngiqhamuke eNanda. Uqhamuke eNanda? Okay, ubekwa yini la namhlanje? Ngifuna ukuzokutshela uma ukuthi lezi imali wayengafuni nazo lezi ashiwa ubaba uma wami kahle kushuthi kahle hle uma waphunyelwa imali. Okay. Wangafuni uma ukunginikeza imali. Okay. So yena wabese washelwa ngawutshela indoda yami ukuthi mayimshele uma so that sizokwazi ukuthi asidle lezi ayimali. He, imali asiqala ekuqaleni. Yenzeke kanjani le ndaba le? Imali zayiphuma phi? Kwenzakalani? Wakhuluma naye? Awusiqale nje usibeke esithombeni. Shuthi uma waphunyelwa imali zikababa. Washona ubaba. Manje washona ubaba. Shuthi manje mina sengithi because imali zikababa seziphumile manje ngicela ngiphi nami okuncane so that ngizokwazi ukuqhubeka nezifundo zami. Wangafuni uma wathi nje ngeke azakwazi yena imali ufuna extenda ngazo umuzi. Ngathi mina okay kimi akunankinga. Ngahamba ke mina ngatshela i-boyfriend yami ukuthi baby ngicela ushele uma. After somshelile uma bese uthatha lezi imali ezikuma uze nazo ngala kuthina. Sizokwazi ukuthola nami something. Ukukhohlakala ongaka wena ongasakwazi ukukhuluma noma wakho uthi ngeke awungipha noma 10,000 nanyana yini yena inqaba kangaka ukuphi imali? Sengizamile ukukhuluma naye sengihlulekile. But yindaba sasithini isizathu sakho uthi anqaba unemali? Wayethi thina imali sizoyibhubhudla kodwa mina ngangimtshela ukuthi ngifuna ukuqhubeka naye ngifunde like. Ufunde. Oh. Angazi noma mhlawumbe wayengafuni ngifunde noma kwakuyini inkinga kodwa nje akazange afune nemali. Okay ke so wahamba ke uboyfriend wayeshela. Wahamba uboyfriend wamfika wamshela nangempela uma wamqoma. Yabo. Bathandana. After sebethandene kodwa ngithi ngiyabona uma usepha uboyfriend wami imali. So uboyfriend yami bekwazi ukuyithatha imali ngale kuma ayilethe kimi. Ayilethe kwena? Yes. So Besitha nje ne-boyfriend yami kahle nje imali kamama. Imake like uma wakho nihlala nonke introduce ke lo Ben 10 kwena ukuthi ke nabuka sengithola umuntu. Akashonga Akashonga? Akangitshelanga. So akamvezanga kwena. So akazi lutho. Akazi lutho. Okay, kule period ke leyo ukuthi bethandana noma wakho kumuntu wakho, nawe uthandana naye, so nawe bulala naye noma wakho alale naye. Ya besithandana sobawu-3 besiyi-threesome nje kodwa uma akazi ukuthi i-boyfriend yami and futhi nje kuthulekile nje. Nawe uma akazi angitshela ukuthi uthandana ne-boyfriend yami. So manje why usufuna ukumtshela uma wakho? Ngifuna ahlukane nomuntu wami because sengikhathele ukuthi umuntu wami ulala nami ngalapha indawo ulala naye futhi. Imali kanti? Imali sengiyidlile vele. Isiphelile? Right, siphelile vele imali. Uma wakho isiphelile imali isho nakuyena? Akathanga ngisho nalowo muzi wayethembisa ukuthi uzowakha-ke ngaleyo mali. So nina niyithathile nayiqeda? Siqedile nomuntu wami. Uma wakho umuntu onjani? Uma umuntu onolaka kodwa ke umuntu onothando kodwa yancishana ngemali. Akadlaleli nje ngasemali. Kanti kuyefana nje ayisekho ukwazi ukunikeza indoda. Ayisekho kodwa ukwazi ukunikeza indoda. Angazi mhlawumbe ngoba mina ngiyingane yakhe kodwa akwazanga ukunginikeza. Okay ke ubhuti uthi fanele bahlukane. Why ungakwazi ukutshela ubhuti uthi hey hlukanani siphelile into ade ihlangisile la noma? Ubhuti uthi uyasaba ukuhlukana noma. Ngobani? Idala uma futhi iqedile imali zikama. Uma bengazi ukuthi imali zithatha zilethe kumina. So namhlanje ufuna ukumtshela ukuthi ke nalo mfana ade etshola naye. ngifuna Umuntu wakho. Ngicela uhlukane nomuntu wami kahle kahle. Uhlukane naye so that no boyfriend izokuba free for ukuthi
ahlukane naye. Ngoba uthi-ke na uwumuntu okuhlaza njena ucabanga ukuthi uzoyi-receive kanjani esethola ukuthi kanti umuntu alala naye uphinde alale nengane yakhe futhi. Ngiyazi ngeke kuze kumphathe kahle kodwa ayikho into esizoyenza umuntu wami phela. Yo. Hayi nizwele babukele emakhaya asimfonele umama simtshele ukuthi akahlukane nomuntu wakhe. Asimuzwe uthini. Hi, sisunjani? Kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLongstar la ka-Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yes, ngakhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nendodakazi yakho ithi kunodaba afisa ukutshela lona. Sacela umlalela. Alright. Sawubona ma. Sawa. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ma kunento engihluphayo lana bengithi ngifuna ukutshela yona. Kakuhlupha yini la? Ma kunodaba lana umuntu lo bujola naye umuntu wami boyfriend wami kahle kahle. Yimina engamthuma ukuthi makeze kuwena azokushela so that sizoba ne-access yokuthola imali zikababa njengoba wena ongafuni ukunginikeza zona. Hayibo. Uthini kumina wena? Angikuzwa kahle mina uphinde lento oyishoyo. Angikuzwa nje. Wenzeni? Ma, manje sengizokutshela ukuthi ngicela uhlukane naye because yena uyasaba ukugaba. Hayibo. Nayingane ngizwayela bo. Uthini kahle wena? Uthi umuntu wami lo kade ngimnike imali zami wenzeni kuwena uhlangana nawe? Uhlangana nje nawe? Uboyfriend wami manje ngiyacela bandla masingayili lento lena. Umuntu ikhadi lami ehlala kuyena. Umuntu ikhadi lami phela behlala kuyena lo muntu lo. Uyena bengihamba naye ngiyikhipha naye ngenza yonke into naye. Ubuhlangana khona naye. Ngiyenza la kumina seke ngimnike izinto zami. Kodwa manje ngiyacela bandla singayili mina uthe uyasaba ukuthi usunginyanyisa mina ngani musa nje kunginyanyisa. Imali zendoda yami nazonke ngihle nalomfana lo. angani nawe ma wawungafuni nazo imali ngize ngithumele uboyfriend wami nje ukuthi aze kuwena wawungafuni nezimali ma. Lo mfana wangixosha mina ubaba wakhe engasekho wangikhanda lo mfana bengihamba naye nje. Ubengakuthandi ma uthanda mina umuntu wami ngenzela ukuthi uhlukane naye ma so that azoqhubeka nami mina umuntu wakhe. Ngaze ngavelela imali le bengihlala ngimnika yona esimhlawumbe ifuna ukuba siyayikhipha nabangani naye beyikhipha nawe yini? Ubeyikhipha nami ma bekuyimali besidla sebawu2. Angani wena ma ngakucela imali yokuthi ngiphindele esikoleni wangafuni ma. Ubonile ngane for sure kwazi ukuthi umuntu wami ubonile. Usulela la ngilala khona wena. Usulela la ngilala khona. Uwena ma ungithathela indoda kodwa. Ubonile. And futhi vele yimina engamthuma ukuthi makeze kuwena kodwa ma uwena ungafuni nezimali. Kahle mina ma ngangifuna ukuthi ngikwazi ukuthola imali zikababa njengoba wena ungafuni ukuthi ngithole izimali zikababa. Isibeletho sami sabona isibeletho sami ungathi awuzalwa yimina. Sungaze ngithubela abafana ukuthi bazondla izimali zababa wakho. Kodwa ma angifuni lento sibe sidonsisa siyisa kude ngifuna nje isheshe iphele. Uhlukane nomuntu wami nami futhi uma ufuna ukungixosha kwakho ungangixosha kunankinga. Hayi vele ngizokuxosha ngokufika ngithini. Akunankinga phela ma as long uzohlukana nomuntu wami. As long uzohlukana nomuntu wami. Hayi ngane amubonile ngazi ukuthi yini engayikhuluma nje nawe angifuni ngisho nokukubona ngisho nasemahlweni uyanginyanyisa. Kodwa manje ngiyaxolisa kodwa isidingo sokuthi ngixolise angisiboni because uwena owenze ukuthi ngenze yonke lento engiyenzile. Uhambe nalokufuna kangazi uma naye ebenganalutho naye ngamthola enganalutho begqoqiswa ile imali yezami kwayena. Umuzi kababa loyo. Ngeke mina ngigeze emzindlini kababa. Ubaba wakha lo muzi. Wena weza nani lapha? Ubaba wakho beyindoda yami uzobona ukuthi uzothini ngalo. Lento beyindoda yakho kodwa usambulala nabafana abancane. Hamba naleyo ngane yakho ngizobona ukuthi nizothini naye ngoba akanalutho. Hamba nalomfana wakho. Hamba nomsebele kude. Kodwa manje ngiyaxolisa. Akanamali akanalutho wafika nganalutho ngamxosha lowo ngamsiza ngamenza umuntu sezothandana nawe masongitshela ukuthi uthandana nawe hayi hambani angisasidingi wena. Ngiyaxolisa ma. Akhona ngizokuxolela yona la. Okay. Ungasenamali senganamali lo mfana uyamazi ukuthi kanti nidlala ingqondo. Okay ma ngiyeza-ke lapho ma ngifuna ukuthatha iy'mpahla zami kahle hayi iphothe eminyango kuzobuka omakhelwane ngiyaxolisa ma. Ngizoyikhipha sisebe sengane ngiyancane sisele. Kodwa ma usuhlukane nendoda yami usayifuna indoda yami ngithi. Hamba nendoda yakho vele namaqola nokho nami ngizongiqola imali mina kahle nami ngizoqola imali la yini khohlwa
isidingo sokuthi ngiyenze yonke lento engayenza masasingekho uwena waholela ekutheni ngisenze. Angikudingi empilweni yami ngane nizongiqola iy'mali. Zazi ngixabisa nowakho umuzi le ngane hlala ukhala ngayo yonke into lo mfana ngifuna uyikhipha nabangani bami baby kanti uyazi ukuthi udla nawe le mali. Asanidingi empilweni yami angisanidingi ze nonke. Uwena kodwa mawenze ukuthi ngenze lento leyo. Naleyo mali izophela nakumina. Uwena kodwa mawenze ukuthi ngenze yonke lento engiyenzile. Wanginyanyisa waqhubeka ukunginyanyisa. Ayikho sengizoyikhuluma nawe mina. Ayikho sengizoyikhuluma nawe. Ngiyaxolisa ma. Hayi. Xolo lakho. Indaba naxolo lakho. Angani ma indoda yami kusho usuzoyishiya-ke manje. Hamba nendoda yakho. Nohlupheka. Phela mayikhulule ngenhliziyo emhlophe ungayikhululi. Hayi yithathe ke sena yithathe leyo ndoda leyo. Ningcolile nonke. Funza abantwana bangcolile. Sukani kumina. Phuma wena uzobona uzohlala lapho wena. Waphinde ubuye uzodinga lutho la kumina wena. Angiseyena nje uma wakho wena. Polisi. Okay ma ngiyakuzwa ukuthi ngingaphinde ngilibeke kuwena. Okay ngicela iy'mpahla zami ungayikhiphele emnyango ngizofika mina ngizoyilanda kahle omakhelwane bengaboni. Ngoba omakhelwane yazi ukuthi omakhelwane bazithanda kanjani iy'ndaba bazobuza ukuthi yindaba iy'mpahla zami zakhishwa kabuhlungu. Kumele uyicabangile leyo nto nakuthumela umfana ukuthi akazodla iy'mali zami. Kumele uyicabangile leyo nto. Anginandaba-ke nalokho ngane yami ngicela ungithumele uhambe nale mfana wakho. Hamba nje nale ndoda yakho wena ukhetha indoda yakho thatha indoda yakho. Kodwa isizathu ma sokuthi ngithumele indoda yami ngisichazile ukuthi uwena owawungafuni ney'mali zikababa. Ngikutshela ukuthi ngicela unginikeze noma ingxenye yey'mali zikababa cause ngifuna ukuphindela esikoleni. Bengifuna ukuphindela esikoleni ma ngikwazi ukuqala phansi from scratch impilo yami cause nawe uyayibona impilo yami imile. Bengingalaleli kanjani ma cause yonke into ukuthi mangiyenze endlini bengiyenza. Sengizoyikhuluma nawe nangani ayikho sengizoyikhuluma nawe awuseyona ingane yami aleke usuke ngazidlala ngalo usuke ngazidlala ngalo ha ma uzuqalekise pho ngiyaluqalekisa uyinyanga zami eziwu-9 ngiyayiqalekisa kuwena ngane yami kodwa khumbula ngiyingane yakho ngeke kuze kushintshe ukuthi ngiyingane yakho ngelinye ilanga uzongibulala ngane ngeke kuze kushintshe kodwa ma ukuthi ngiyingane yakho ngeke kuze ngikubulalela imali kodwa nje ngithumelela abafana bezodla imali yami hayibo imali engayidla ma imali engakutshele kwasekuqaleni ukuthi ngiyayidinga ngidinga ukubuyela ngayo esikoleni angikwazanga nokubuyela esikoleni ke cause manje imali bese ngiyithole kumfana usufuna omakhelwane babone ukuthi siney'nkinga ekhaya mina nomakhelwane ubolile wena anganibolile nginandaba ekhetha ngizoyikhuluma nawe ngiyalivala-ke mina ngolicingo kahlele indaba yakho ngiyalivala nomcingo hayi okay ma ngizofika lapho ngicela ungayikhiphi iy'mpahla hayi babayi ketha ngizoyikhuluma nawe ngincolile sikhohlalise ngane Uzizwa kanjani ngoba usukhulumile naye? Ngizizwa ngi-right ngiphinde ngizizwe ngingokuphoxeka nje angizazi kahle ubulindeleni bengilindele mhlawumbe ukuthi nje yabo uzoba khama ngiyamazi umuntu okuhlaza vele awu bathi-ke manje awusanaloko ikhaya ngizohlala nomfana kunkinga nisazojela naye ngoba phela angithi uthe uyasaba yini ukushiya uma wakho bethe uyasaba ukumgapha umgapha because yabo umuntu omdala and futhi umsize nangey'mali yabo yonke leyo but ngizwa ethi uma wakho ikhadi lakhe lihlala kuyena kungenzeka ukuthi usahleli naye ngenxa yokuthi ikhadi likuyena likhona vele namanje ikhadi likhona kodwa iy'mali ayisekho imali ayisekho khona imadlala nje encane nje engasashushu ingakho nasamdingi imali encane nje ayi niyayizela-ke mabukele emakhaya ukuthi uthe umakho ucala pakishe iy'mpahla zakhe ahambe kubangwani kubangwa imali but umzali naye kwakufanele enze sure ukuthi amnike imali yokuthi ahambe ayofunda esikoleni ngoba angabe aqhamuka ngaleli qhinga bazoqhubeka babomndeni futhi but Black Life TV asikho lapho siyabonga ukuthi umama useyazi ukuthi imali yakhe ihambe nomfana wendodakazi ungakhohlwa-ke lapho to like, share and subscribe.